Hello Banani, welcome back to Week of Entertainment. Siyabonga ukuklikha kule video. Gininda Files investigation it's over. Sekuphelile ngayo. Ubufakazi buveza ukuthi uhulumeni akazange awulandele umnyayelo wenkantolo ngendlela efanele. Inkantolo yayiyalele ukuthi kutholakale yonke i-AVL data, kodwa umbuso wathumela umbiko othi awekho amarekhodi atholakeleyo. Abameli bokuzivikela bathi lokhu kube uphenyo olungajulile luyiphutha, ikakhulukazi ngoba abaphenyi abazange baxhumane nenkampani ebike ukuthi ingakugcina leyo data. Umbiko kaBrigadier Gininda ukhomba ukuthi umnyango wezokushushisa obekezelele inkinga yonkontileko njengezaba, nokuba bathathe isinyathelo esibanzi sokuthola amaqiniso. Lokho kwenza umbiko ubonakale ungaphumeleli futhi kwenza inkantolo ibuze ukuthi ngabe uhulumeni usebenza ngenhlonipho yenkantolo noma ufihla okunye okuthile.